Bengicela ungipha ibhodlela lesiroki ne-6 pack yeSavana. Okay, hayi kuzwakele mfowethu. Kuzoba 569 rand 95 cent. Wensizwa. Awulethe lelo khadi lakho siphinde silizame futhi ngoba ngiyayifuna imali yami. Hayi bengisacabanga ukuthi i-network mnumzane kodwa ke ake silinde sibone nje ngoba ukavali sizobona isikhathi sisekhona. Wena ungabe ungiphuthuma nje ngelinye ibhodlela sisalindele network. Hayi ubhuti mfakele lapho ngizomkhokhela. Mbhanqe khona lapho ezintweni zami. Lo muntu uthathe ikesi lapha kanye nebhodlela likagoloko. Hayi kulungile ngizomkhokhela faka khona lapho. Awu wazwa nomusa mntaka baba. Awu ungadinwa ngana kwethu usale usungi-edela nelinye ibhodlela likagoloko lapho ungadinwa nje mina. Hayi ikhadi lakho liyadecline mnumzane. Hayibo kanjani manje? Awuzame nalo elinye. Awu ngiphuthume phela ngebhodlela lezi ibhodlela nithi nibhizi ngapho ibhodlela lebele ngapha. Hayi leli ke alinamali nje alina ngisho usheleni. Eish yes. Yeyi wena. Ngithi thatha imoto yami la ungihambisele yona ekhaya washo bayoyigeza wena ugijimuza la ematshwaleni sengethu le moto noma yami. Awu mnumzana usathembisi. Awu kanti umpunyena. Nansi imhloli ngehlela. Uze wagqoka nesudu yami uyithathe phi unika uba yona le sudu yami.